Sanibonani nonke. Ngithanda ukubingelela ivakashi. Ngithanda ukubongelela ivakashi ikhulu kusukela ku national, provincial kuza ku local. Ngibingelela amaciko wonke, ngibingelela amakhosi wonke, ngibingelela imindeni yonke ethintekile, umndeni wakaDlamini, umndeni wakaNgubane, nayo yonke imindeni ekhona ngaphakathi kwethu. Abazalwane, wonke umuntu okhona, abalandeli basicebi sanibonani, magcokama amahle. Igama lami nginguNokulunga wakwaLuvuno wakhona la eMsinga ngaphansi kwenkosi yaseMabomvini eNgulubeni. Ngizokuthunywa lapho unkosikazi kaSicebi ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele ngathi hayi ngeke mbali namhlanje. Wathi hayi ke angibhale ngoba angibanga usiyaphuthuma nje ubhale siyaphuthuma nimxolele. Sithandwa sami baba kaBahle madala wami bebebizana kanjalo. Langishonela baba kaSibahle, uhambile ngempela, angikuboni naba bonkoza kwenu balapha, hayi impela awukho. Ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho, ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle, wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile, wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle, angisena mama mina, angisena baba. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha, wayongibekela isithabathaba sami le, wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Singizojabuliswa ubani, kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele, yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa, ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi iphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ubungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhomisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni, abalandeli bakho bethi awuSicebi wethu. Uthi mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi iginqi sezigcwalise indlu hleke, uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi iginqi kimi, ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithanda kwakho bengingakungakazi. Mina usangithanda, ngibonga ukungikhulisa ngimncane, sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami. Ulale kahle Dlamini Mdlovu, sibalukhulu noma Gaga kaNtsele. Siyabonga.